أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula kube nani nonke nezibusiso nomusa ka Allah ube nani. Nginombuzo nje straightforward. Obheke kuwo wonke umuntu ola kule nkundla yokuxhumana. More than 3 million yabantu abala. Athi amaNazaretha kimi uShembe uNkulunkulu wabantu abamnyama noma umprofeti owayethunyelwe kubantu abamnyama. Uthi-ke umbuzo wami, namandiya la amaNazaretha nawo abantu abamnyama na? Straightforward question. Athi ama-revelation laba bakaRhadebe, uRhadebe isithunywa esithunywe umdali ukuzovusa abantu abamnyama. Kodwa mayithi ngiyabheka amaXhosa the most ayalapha kuRhadebe. Ingabe noRhadebe naye umprofeti wamaXhosa na? Mabembiza ngoNkulunkulu, ngabe naye uNkulunkulu wamaXhosa yini? Kanti bangaki labo uNkulunkulu? Kube ama-ZCC bathi uLikhanyana naye uNkulunkulu wamaPedi. Ingabe kunjalo yini? Mayenge yena uNkulunkulu umprofeti wamaPedi odwa na, ngoba kwaLikhanyana igcwele amaPedi nayo yonke inhlobo ekhona lapha yana. Kanti kahle uLikhanyana uNkulunkulu wane noma umprofeti wasiphi isizwe? Ayithi niyahlukanisa nina. Nithi uShembe wamaZulu, uRhadebe wamaXhosa, uLikhanyana wamaPedi. Sibuye size la kuFrederick Modise. Naye bathi kimi yemedi basebenzisa same verse, mamelana. Same verse John 16. AmaNazaretha asebenzisa lona athi uShembe lokhunywa ngaye lapha. Mayethu Yeshua kunilungele ukuthi ngihambe ngoba mangabe ngingahambi angeke eze umduduzi. Bathi lo mduduzi lo uShembe. Lo mthokozisi bathi uShembe. NabakaLikhanyana bathi uLikhanyana. Same verse. Nalokuzana nabakamndise bathi umndise. Same verse. NabakaNkonyane bathi uNkonyane. Same verse John 16. Nizama ukubhayizisa bani? Aniyazi into eniyenzayo nini. Niyadukuza nje nonke emnyameni ongenafu. Impumpute ziyaholana ibambene ngelokuzana zonke zehla ngoholoko zesihogweni. Nanko kumbuzo wami. Bangaki labo uNkulunkulu laba? Ngoba angakabala bombhoro, angakabala bozondo, angakabala bomakama, angakabala. Banenkonzo ezingaka na abomthembu angakababali. Abo TB Joshua, niyayazi imikhuba ka TB Joshua. Abo TD Jakes angababali bonke labo Pastor Chris. Bonke laba angakababali. Abo Tirano, abomkwena angakababali bonke labo. Ngisabale nje le4 ledumile le. AbakwaMndise, amaNazaretha, abakaNkonyane, abakwaLikhanyana. 5 ngolokuzana ngoRhadebe ngeRevelation. Bonke labantu laba abaprofeti noma onkulunkulu. Niphile kahle emakhanda enu. Amakhanda enu ayasebenza kahle. Umdali wami kwiQuran uyangiphendula. Lo mbuzo enginibuza wona uyaniphendulela. Niyazi ukuthi uthini? Bismillahirrahmanirrahim. Summum bukmun umyun fahum la yaqilun. Deaf abezwa. Dumb bayizimungulu and blind. Umyun blind. Fahum la yaqilun. Lawo bantu labo abalisebenzisi ikhanda, alisebenzi ingqondo ayisebenzi. So Allah mina ungiphendulile ukuthi kungani nenza so. Seningangithuka ke ngigcine la nithanda khona. Akukho la mina engihlephuka khona, kodwa okusalayo iqiniso ngizonibekela lona njengoba linjalo. Nina amaNazaretha nidukile,
nomqali wenu wendlela wayedukile ngoba naye wayedukisiwe, abadukisiwe nabo. Nani maKristu nidukile, nomqali wenu udukile, wayedukisiwe, nabadukisiwe nabo. Nani ma-Revelation nidukile, odukisiwe naye wayedukisiwe, abadukisiwe. Nani ma-ZCC nidukisiwe, owayedukisiwe, ababedukisiwe nabo. Nani nina bakaNkonyane ma-St. John's nidukisiwe, owayedukisiwe, edukisiwe na ababedukisiwe nabo. Nani nina bakwaMndise, same thing. Nidukile, nidukiswe, odukisiwe naye adedukisiwe, abadukisiwe nabo. Ningizwile nje straightforward. Nawe wena okhonza idlozi, awuzenzi na udukisiwe, kunomoya okungenile. Ukuthi uqale manje uyeke umdalo wakho ukhonza abantu owazi kahle ukuthi ayikho into abakhona ukukwenzela yona. Nonke niyafana, nonke niyinto eyi-one nonke. Kunomoya oningenile, umoya wokungakholwa. Umoya wokuthi niphike uNkulunkulu, nazi ukuthi uNkulunkulu ukhona, kodwa ngezenzo zenu niyamphika. Umdali kuQuran mangifunda uthi kabara maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Abekho abantu umdali abanyanya njengabantu abakhuluma into kodwa bebe benza okunye. Kusho yena uthi ngiyabanyanya labo bantu labo abakhuluma into ngomlomo bebe benza okunye. Ngapha nithi nikhoza uNkulunkulu endlini usemsamo ukhuluma nabangasekho. Uthi wena ukhuluma nabangasekho kanti ukhuluma namadimoni. Ngapha uthi ukhonza uNkulunkulu ngapha emagameni amathathu. Awuyazi into oyikhulumayo. Ngapha uthi ukhonza uNkulunkulu ngapha sukhuluma noShembe. Awuyazi into oyikhulumayo. Ngapha uthi ukhonza uNkulunkulu ngapha sukhuluma noJesu. Uthi umdala bekho abantu engibanyanya njengalabo bantu labo. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.